Umbuso wamaciko inkampani. Okay. Inkampani enemisebenzi yayo eyenzayo eceleni. Okay. Yabo. Inemisebenzi yayo futhi enye yezayo yokufunela abaculi uxhaso. Okay. Njengoba uke wabona nje uJiva no Free no Ncane bethola uxhaso. Njengoba wakwabona nje ku MTN futhi bahubhe wina imoto. Yes. Lana ke inkampani nenkampani iba nestrategy sayo sokusebenza ukuthi thina sisebenza kanje. Okay. Kumbuso wamaciko thina indlela esenza ngayo ihlukile ukuthi sifike senza umcimbi wokuqala. Masuke siwenza umcimbi wokuqala sisuke sithi sifuna ukuthatha lo mcimbi wokuqala asihambe siyodayisela inkampani ukuthi ziwubone ukuthi nanku umcimbi ube impumelelo namba abaculi umcimbi uyimpumelelo namba abantu ngakwazi yini ukubuya ngelinye ilanga mase siwuphinda nizoxhasa. Oh yes. Ngoba kunzima usomabhizinisi umuntu eqhamuka ezokutshela ukuthi ngikhanda imoto engakaze ikhande neyodwa. Yipi imoto wakwayikhanda yahamba? Yes. Ayikho kodwa wena ukutshela ukuthi ukhanda imoto lo muntu. Ngeke uzukwazi na ukuhambisa imoto zakho kuleyo panel beat yothi ayihamba iyo panel beat umuntu othi panel beat imoto engakaze icangcathe naneyodwa imoto. Kanti ngcono ke icangcathe le yakube egcekeni ethi hayi nansi yakithi imoto ngeke ngayicangcatha nansi ilungile. Nathi ke siwumbuso wamaciko sifike siyenze imicimbi kanje. Ebese sithi einkampanini nansi imicimbi. Mase iphinda ngonyaka ozayo nizokwazi yini ukuyixhasa ngoba inhloso lana ukulekelela amaciko. Yabona mangase kuthiwa ngonyaka imicimbi kaMaskandi enjengale yenziwa umbuso wamaciko yi10. Yazi ukuthi abaculi lolu siza ababhekene nalo lungathi ukwehla kancane. Mangase kuthiwa nje yi10. Yes. Yeah. Lingathi ukwehla kancane. Kodwa kube yimicimbi eqondile ezobakhokhela ngendlela efanelekile. Kungaqhamuki uMC mfethu MC mfethu yabona MC engenalo ngishijezi njengoba kubanda nje ethi umcimbi mfethu. Ucabanga ukuthi lo muntu akathathi ngani mfethu imali yakhe ayithengele ijezi ngoba uyagodola umuntu ogodolayo mfethu ethi uzohlela umcimbi. Kuvezela abadodana kodwa ke ebese ethi udayisa amathikiti ango100 iVIP u400 bewathenga abantu mfethu. Sekushaya usuku lomcimbi umcimbi uMC asatholakala umcimbi awusekho lapho beyiqolela abalandeli mfethu ngegama labaculi abafaka kwipost. So kubalekile ukuthi mongabe usahlela uhlele ngalendlela thina indlela yethu sisebenza ngayo leyo. Okay. Ukuthi siqale siwenze umcimbi bese siyodayisela inkampani ukuthi nakho esicela nibuye ngonyaka ozayo nizokwenza. Manje ngabe engakaboni kahle nangonyaka ozayo sokuphinda futhi kwenze ngokufanayo. Akuchaza ukuthi ngonyaka ozayo mase sibatholile abaxhasi sesizothi abantu abakhokhe. Yes. Leyo ukukhokhisa abantu ihlukile inezinto eziningi kuyomela unginikeze i-hour ngizama ukuyichaza ukuthi umkhokhisa makwenze njani emcimbini umkhokhisa makwenze njani emcimbini yini le usuku ufuna wena ukuyiachieve yini le usuke uyilokhuza. So mina mangabe ngenza umcimbi ngithi abantu abeze mahala emcimbini ingoba ngineyinhlelo zami nami engizaziyo ukuthi zizosiza labantu okumele bezobuka mahala ngoba ngazi lento mina ukuthi ngifika la ehostel ngangithenga amagwinya lapha amazambane. Yabo u10 rand ngangudla cishe isonto lonke lokuthenga nje ngiyalazi usize inkabe ebhekene nalo la phakathi. So uma ungabe uthi wena wenza umcimbi kunenkabe ngempela mfethu uzothola ukuthi ilandela mfethu uJive into ongakazi uyibona imthanda ngenhliziyo yakhe yonke kodwa manje uma ungabe usuwenza umcimbi wena ayikhipha 100 rand lo 100 rand yona ekwazi ukudla isonto lonke izizogcina ingasakwazi ukuyobuka uJive. Yabona ayisakwazi ukuyobuka uJive kanti yona inhloso yayo ukubuka uJive yabo wena usungakwazi ukuyidayisela enye into eseceleni kodwa simbukile uJive ithi mhla isinemali bisiyayithenga lento oyidayisela yona kade izobuka uJive. So ungayikhokhiseli ukubuka uJive ngoba vele uyidingela ukuyidayisela lento ofuna ukuyidayisela yona mengabe isifikile. Yabo ngoba izothi mayisifikile lapha ubuso udayi into take before ubuka uJive ngoba nami phela kulethela uJive mahala. Ake ngicaqale ngikuchazela nami nganansi ilokhuzana imbiza yami yabo ngikuchazela nganansi imbiza yami nami ukuthi isebenza kanjani ukuze ngelinye ilanga nami ngabe usuphethwe isisiu ubuye uzothenga lembiza yami mawusunemali yabo. Isebenza kanjalo ke lento yemcimbi isebenza kanjalo. Ayichaza mnandi mapholo bafethu ngiyafisa ngabe siyaqhubeka kodwa ngiyabona isikhathi sethu asisekho ke manje ake ngifuna ukubuza lemibuzo engaziyo ukuthi abalaleli
bafuna ukuyazi bafuna ukuyazi izoba mbili nje angizokucindezela kakhulu Ngcobo ngoba uyakubize qadi mina ngicindezele ngumbuzo awukumbuzo mina oyobuzwa obhekene nami ngihluleke kubo ukuphendula mana futhi siyabonga nje mfethu ukuthi ukwazi ukuyinikela nesikhathi sakho uvuke ekseni uze la uzokwazi usazise kangcono ngogame mfethu siyabonga futhi lokho ukuthi sibe nawe la kuyabagqugquzela na ngiyacabanga ukuthi nentshe esekhaya nomuntu osafisa ukuthi efike ezingeni likage uyagqugqumezeleka mfethu indlela okwazi ukuthi ukhule ngayo nanokindlela owenza ngayo izinto asibuye size ngapha ke kwekaqeda isizongo Ngcobo ake simeke manje ibhizinisini ngoba ngeke siziqede profile yakhe ibhizinisi letsizwa kabacingwane ekuthiwa Ngizwe Mchunu benisondelene kakhulu naye nisasondelane kanjani kuyiphela manje mfethu yabona mokhuluma ngokusondelana ubudlelwane benu busafana yini naqala ubudlelwane benu besibona busafana naqala cha insizwa lezeyiphilela nayo I mina nginabo ubudlelwane nomfana omunye ngiba nomdlelwane nabantu no mana sengisho ngoba ngendlela kodwa lesengabangani beninga abangani pholoba sifazane ngiba nomdlelwane pholoba beninga abangani sengabangani okay manake MC ngifuna mina ukuthola kahle ngoba angifuni ukuphendula into ongayona yebo ubudlelwane lobo ke babuzwa iqadi ngale nawe wena ubuza mina ngibuza umngani into eyodwa yini noma into ehlukene angazi uqathi mina ngisho ngokwazi bengazi ukuthi ichunu nefuze bangabangani kusenjalo na asikazi sibabangani beni kade nihlangane ngani imake manje imbuzo iza kanye ngifuna ukuphendula one by one vele udika isiqaqa ngoba bawuthola indoda yodwa udlula kalula udika isiqaqa ngifuna ukuphendula one by one yes babangani beni kade niphilelana nje njengazo zonke insizwe ephilela mhlambe ngamele liqale siyacacisela amagama isiZulu abantu siyabalahlekela kufike kube khona umngani yes kube khona umuntu ozwana naye kube khona umuntu ophilelana yes beniphilelana izinto ezihlukene lezo kulozo beniyini mfowethu kulezo ibalazo ntathu beni kade akukho kuvelayo okay asiye straight epointini straight mana nami ngakwazi ukubuza mina kuphela kumele ngibuze ubuze mina ngibuza wena yes okay njengoba ngihleli nawe la namhlanje njengoba sibonakala sindawonye nje nala abantu besibuka sindawonye siyini sinobudlelwane singabangani siyaphilelana sengibuza nje wena Ngcobo njengoba ngihleli nawe sisemsebenzini interview sisemsebenzini sizosebenza bese avala impopo njengamanje sisiqedile lokho kokusebenza siyaphilelana umfowethu nje mhlawumbe ngathi mengithi hayi Ngcobo ayinakho lapha ngisempatshelo yisonto usuthi hayi Ngcobo hayi ngoba usupatshelwe isonto nawu 200 awuthengeli inye njengoba sibonakala lana sobabili namhlanje senza interview sisemsebenzini yebo nakho siphi isigaba ke ngongi futhi ke umsebenzi ongena sebenza ngiyangamuza phela mina ethi labafana okay labafana okay laba cha njengazi ukuthi umuntu emphilana naye ngizophinda futhi ngibuyele kuwena yabona njengamanje obasebenza la mase ngiphumile mina sengihambile ngiyoqhubeka nezinye izinto sobe sisasebenza yini angithi njengamanje basilandawo nje siyasebenza mase ngiphumile la e-studio ngase ngihamba ngiyokwenza ezinye izinto sobe sisasebenza asiye pointini qadi ngikulona impela ipoint ngihlela kulona wena ufuna ungikhipha kulo nje no qadi hayi mina ngihlela kulona ipoint ipendulo ithi mase siphumile la not even siphumile masike savala nje umbhobho asisasebenzi siyaphilelana iyona impilo le kodwa ke kukhona ke ukuthi nami njengoba ke ingekho into engiyisebenza nayo njengoba asisebenzi okay kukhona ngokomsakazo sigunyaziwe ukuthi sibuze ngento esayibonayo sine footage la khona esabona nesemcimbini thizeni siyathi insizwa ziyayicela nezathi makabe ukhona ungaboni ungakuphambana ukuthini kodwa sabona kuphakama moya etendeni
impela phakathi kwakho nayo lensiza kamacingwane sizozama na ukuthi ke siyithole ngelinye ilanga siyasazana sahlule ngoba umsakazo awunalo ilungelo lokuthi uthole iside elilodwa sesithi thina ngoba besikubizele okunye kodwa ngesilokhu sikubiza futhi lokhu ubuya ke sisale sesithola nalapho kukhona mhlawumbe ofisa ukuphawula wepholoba ngaleso sigameko kwenzakalani Ngcobo yini eyakwenza wafudumala lapho ngoba ngakubona ngathi wawu phela njengendoda efudumalayo lapho Ngcobo wasufuna usheshe usondele kwenye insizwa unazo nesikhathi siqade ngokuchazela kufanele uwanele Ngcobo okusho mangabe lencazelo lami izodinga 15 minutes ngizochaza leka 5 minutes ebese leka 10 minutes ishe mawungaphinde sivumelane khona sivumelane lapho mangabe ukuthi incazelo engizokunika yona u15 minutes okusho ukuthi wena njengoba unginikeza u10 minutes technical producer uthi asiqhubeke okay uthi akachazi ngizochazela kanje simenywe insizwa la udludla okacebisa eyokhehla intokazi la edumile nje yaziwayo ekuthiwa uSiphesihle Zulu wayesimemileke neinsizwe ezinye sahamba ngenhloso yokuyojabula nokuyomisa nokuyobungaza umcimbi wakhe nangempela safika kwakuhle kwamnandi saqala uhlelo lokudlala indishi ukuyalisa imali indishi ke indlela esebenza ngayo kufika isigaba lapho khona ekuthiwa make kwaqala kwathiwa sekuvula indishi ivula umkhwenyana manje yaqala sokuthiwa sekuvula indishi mapholoba usenalo ilungelo lokukhuluma umuntu osuke senelungelo lokukhuluma lo suke ebekwe izinsizwa ukuthi uyena okhulumayo wena mawukhona into ofuna ukuyisho kumina kumele uyisho ngemali yakho uyisho ngemali yakho nama ngifuna ukukuphendula noma ngifuna ukuyiphikisa lento oyishoyo kumele ngiyiphikise ngemali yami engaphezulu kwale mali wena okade uyikhiphile usho lento ofuna ukuyisho kumina umthetho wendishi uhamba kanjalo vele ngizounderstand abantu abaningi abalusanga baqhamuke sebedumile nje abazazi izinto yabo abahamba yabona nje isiZulu basifunde ezincwadini abasiphilanga yabo so kunomehluko phakathi komuntu isiZulu asifundile ahambe waye UKZN wafika wafunda isiZulu yabo nomuntu osiphilile isiZulu yabo uzogcina engazazi lezi zinto so akukwazi ukuthi mangabe kuthiwa kudlalwa indishi ebese mina ngisho into ngemali yami bese ingenzeki ebese kuqhamuka nangu MC ngisho kwena kuqhamuke nangu MC ethu MC ungayenzi le nto mina ngikhuluma ngemali yami ngiqondene nawe yabo angikhulumi no MC uMC uzokhuluma mahala emalini yami yezwa lo ukhuluma mahala emalini yami yes okokuqala uphula umthetho wendishi okwesibili udelela mina yabo ngokomthetho ke ngeyikhathi zethu wawuthi mangabe insizwa yenze njalo ubuso uthi hayi mfowethu mangabe ukuthi leyo nto yenze ebusuku indishi idlalwe ebusuku ubuso uthi hayi mfowethu makukhanya ngicela siphumele eminyango mawukuthi masekukhanya nje ngicela siphumele eminyango ngoba ngifuni ngithi khona induku engayibonanga kahle bekumnyama masekukhanya ngicela siphumele eminyango into eyenzekeleke lapha nokwenzeke kanje khona insizwa efike yashutha yabo ithe mayingena nje lensizwa yafika ngena lensizwa yasishutha le nsizwa ifika ingena yasishutha asiyazi yabo ayiqashiwe futhi la ayiqashiwe umhlelo womcimbi akayazi lo insizwe esimemeli yakadludla ayiyazi lensizwe ivele yayiqhamukela nje yasishutha yabo sangalwa nayo yabo ngoba siyazi kahle kwakumele siyilwise kahle kwakumele siyishaye sangalwa nayo ngoba siyazi saqhubeka ngohlelo lendishi ngakhipha imali yami ngathi lensizwe sishutha ngokungemthetho cela ivale ikhamera yayo iphume ihambe yayizwa lonto ngoba isishutha ngokungemthetho khumbula kakhe washo ngo5000 wakho ngathi ngicela ivale umshini wayo lesishutha ngayo iphume ihambe inkulumo nje eqondile yendishi engahluphi yabo kwase kusuka enye insizwa esasihamba nayo yakwaSikhakhane yathi ngoba useze washutha lo muntu ngo 3000 akalethe la ikhamera yakhe noma ezela kuthina nekhamera yakhe edelete yonke lento aseshutha yona ngoba simazi usakhuluma ngemali ilapho kuqhamuke khona ke lo muntu oqhamuke sezothi bayakudakelwa lapha ungenzi lonto yes inkinga iqale lapho wasucasula lokho angithi asisho kuyena yabo ukhuluma kanjani mina ngikhuluma kanjani ngakhe phambi ngikhuluma ngemali yami ngakhuluma nomuntu ongishuthayo yena ukhuluma nje akakhiphe imali futhi asikhulumi naye yabo ilapho kuqale khona inkinga engaphelile esaqhubeka futhi hayi
Ngcobo usengiphendulekile elok interview nawe hayi kufanele upholoba siphinde sihlele pholoba ayibophezele nawe uthi uma usuka sekudlule nje umcimbi kahle waphinde nawe wasekuthisha kahle sicele nje ukuthi uphinde ubuye ngeke sizokhuluma nawe ngoba sikulandela amabhizinisi kodwa kuningi izinto ezisemhlabeni ezweni abantu abafuna ukuthi ke bekhulume nawe mhlawumbe ke sivale sikunikeze ithuba lokuthi ugcizelele indaba yakusasa khona umuntu othe kwakukade kuvele into isingathekisa ukuthi mawufike before 11:30 uzongena mahala emva kwalokho uzongena ngeticket but ipost ithi ngingenwa mahala ngifuna ukuthi ugcizelele into enjengalezo phinde futhi ukhumbuze nabantu ukuthi eCarlsfontein ngikuphi. Okay bafowethu ngizoqala la MC Pholo mfowethu nawe ntokazi ngicela uqale ngimeme nina kuqala. Siyabonga mfowethu. Khethekileyo. Hawu siyabonga mfowethu. Uthe ugezana ngoba nina imoto ucela nginishiyele envelope ukuthi nikwazi ukurequest. Ngizimcimbini. Sizobe sinihlelele ningadli. Yebo. Uzitiye nje ungadli kakhulu ngoba moke wafika usudlile ususuthi uzogcina ungasayiboni lento esikuhleleleyo. Yabo uze nje mfowethu uzitiye nje mhlawumbe ubusu ingceze embili zesinkwa izobe sizi right esu ebese uze emcimbini ngoba thina sifuna ufike nesisi singagcwele sikwazi usifita yebo sikufite kahle nje sikufite kahle umcimbi uqala ngo 10 ekseni yes 10 ekseni umahala uyoze uphele ngo12 yes ebusuku abaculi esinabo bawu 48 bazoperforma bonke futhi ngizoniqophela umlando kulomcimbi lo ngithi bonke umuntu uma ngabe ufuna ukuzobona umlando ukuthi abaculi abawu 48 bayakwazi ukuperforma bonke bazoperforma bonke ngithi wonke umuntu owakhele iTheku nowakhele kwendwedwe zonke indawo eyiseduze neTheku akeze emcimbini ezojabula nathi kuzobe kumnandi into ongakazi uyibona kungenwa mahala ngeke ukhokhe nje isenti yabo kodwa ke mangabe ukuthi uthi ufuna ukuhlala endaweni ethile noma Pholoba no MC uzokhokha ke lo 650 ke mawufuna kodwa ukuhlala lapha abahlala mawufuna ukuhlala nathi ngamahlala kwenye indawo yabona mawufuna ukuhlala kubona noma nawe usufuna ukusuka ekhaya ungadlile ufike sikufide mawufuna sifike sikufide uzokhokhela sicela nje ufike uvela ukhokhe nje u650 ke uzolokhuza kodwa nje mawuthi nje wena mina uzojabulela umculo mina ngicela ukuzojabulela umculo ngihlale phansi bazobe bekhona abantu abazobe dayisa izinto zokudla uzothenga lapho bashibhile ngoba into engiqale ngayibheka leyo ukuthi lana inhloso angikwazi ukuthi abantu ngithi abafike bengene mahala ebese kuzoqhamuka wena MC uzodayisela bona ukudla usubadayisela imali ukudla ngemali eyishisiwe yabo badayisele nje ukudla ngale mali abajwayele ukuthenga ngayo ukudla kuthiwa kulezi indawo abakuzona ezinye kodwa umcimbi ukhona bafethu umbuso wamaciko uyaqala ngo10 kusasa abantu abaphelele ngobuningi babo kuzobe kumnandi kuzohamba kahle ngiyanithembisa. Pholoba siyabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho othiwa sona emsazweni Vibe FM kuyaqhuqhumezela kuyaqhuquzela lokho kunabantu